Wena shem ofasiwe la ngamaphenti mntana abantu. Nayi bayivalile impilo yakho. Ngebhadi angiphethanga iharavu ngifuna ukuyikhipha lento uzokhululeka la ukhona. Mhlamba akwazi nokuthola abantwana. Naku bagubhele bafake ianda yakho mina ngithi lesidula asisebenzanga. Ngithi asisebenzanga lesiduli ngithi hayi siclean ngithi ngizokhulekela kuso kanti hayi ngithe mangithi ngiyagubha la. Naku ama-underwear kusho ukuthi bengiyokhulekela i-underwear. Bengiyophahlela i-underwear. Ukuloyi nje. Lo. Yeah. Naku mntana abantu bathatha iphenti lakho. Nayi. Lento yokujola namadoda asile. Nayi intombazane ithatha i-string yakho. Nayi. Hayi ungawari sokhululekile manje ngikhiphile. Ngikhiphile and ukuthi yazi beyifuna ngilight. Yebo underwear yomuntu le. Underwear yomuntu. Yeah. Ziyabuya. Phelele. Wayiselela. Yinde. Yo guys. Hayi nina. La. Yo, Tommy, lavula video. Hayi nini impilo zabantu. Welcome back to Chef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like my video. So, I'll just read my comments. This video I found it on Facebook, and then again, I'm gonna share nani la on YouTube. So, ama comments kule video bafethu ke amba kanje kahle kahle into eyenzakala lapha ke kubantu ke mhlambe abangathuli kahle ukuthi ke kwenzakalani lesiyana ke isiduli lesi esitholakala entabeni. Abantu ke bambamisela ukuthi ke baye kulezo indawo beyokwenza ke imikhuba yabo ke yahlukahlukene ukuthakatha okwahlukahlukene ke abakwenza kubantu. Nalo sisi ke nimbonayo lapha ke uya explain ukuthi ke ubeyele khona entabeni eyoyithandazela njengoba ke abantu ke bethandaza endaweni ke ehlukahlukene kuba kwethu ke kakhulukazi uma ke usentabeni kube nepeace kunomihluko ukuthandazela ke entabeni ke kubantu ke abakwazi. So I'll just read the comments for wena ke lapha okhona nawe futhi kodwa ungayibekela i-comment yakho la ngezansi njengoba ke sidlalela yona le video. This world is wicked, be delivered from any demonic altar in Jesus name. Kusho yena lapha uprophetess lapha ke unayes omunye uthi lapha ke amen and amen Holy Ghost fire. Kube amen abalandelana ke nje bebaningi bese sifika lapha kusambulo othena ke people are wicked Holy Ghost fire amen. Abantu ke abaningi bakhomba ukukholelwa kakhulu ke kuNkulunkulu eksusini ke yonke lento ke embi. So that means naye lo yasisi njengoba kade ke eyile lapha ke shuthi imthandazo yalo oboshiwe la kuleyo nto ke aboshelwe yona naye umuntu ke engicabanga ukuthi ke uyakholelwa kakhulu kubantu ke noma ke ngizothi ke kumdali yabo. Uthi umunye lapha ke I'm scared to be around people worse even family. Lapha ukuthi ke may God scatter every witchcraft that was carried on me. Baningi abantu abayithola bekulezo zimo ezahlukahlukene kanjalo uthola ukuthi ke impilo imile nje kanti ke wafungelwa wahambelwa ke igodi usaphila. Engathi ke kodwa izimo enjengalezo zingaqaqeka kubo bonke abantu abasafisa ke ukuthi impilo yabo ke ishine futhi. That's why I hang around alone. I just don't trust human beings because they are capable of doing anything wicked. World kusho yena ke lapha ke umvula. So bafethu ke zinjalo nje esiniphathele zona namhlanje ke kuyathusa kona kodwa ke abantu ke angathi ke bengangakhohlwa ke igama noma ke imthandazo. Uthi ke lapha ke ukhumba uNdlovu lapho uthola ukuthi ke the owner of the panty had a problem ephupha enza ke ucansi kanti ke ulala nezilwane. She took her panty because it has her scent. So lesisilwane ke esilala naye siye lapho ke kwisiduli wena ke usuya ikhipha ke iphenti kodwa ke kodwa ke anything for content lidonse iphenti kusho yena ke lapha ke ukhumbu wakwaNdlovu. I don't know ukuthi ke uyishiswa yini leya into leyana because it sounds like she is against ke ukuthi ke kukhululwe omunye umuntu ke. Ziningi izinto ezitholakalayo njengaleya ziyayana uthola ukuthi ke kwesinye isikhathi ke kutholakala izimali ke uthola ukuthi lezo imali lezo zigoqwe ngeintambo kufasiwe ingidi yonke leyo nto leyo kuvalwa abantu ke ngendlela ezahlukahlukene. Nesinye isidule ke kade
kade ngisibona khona la nje I'm sure usibonile njengoba ke kade ubuka yona le video esebhodlela ke lotshwala ke lihlonywe khona ke kusona ke isitulo nalo lelo bhodlela lelo kwakukhandwa ke umuntu ukuthi abe yisidakwa lapho ezinye izinto ke bakwethu ke kumele abanye abantu mhlawumbe sibabekezelele kuzona ngoba ke asazi ukuthi ke zenziwe ubani noma zenzakala kanjani kodwa kubalekile ukuthi ke abantu bazicleanse ngaso sonke isikhathi. Anyways guys, ngingagqigqi magula, don't forget to subscribe, like this video, do comment on the section down below. Danko.